mina ngulwandile kwakhuzwayo ngiqhamuke Friday ngifike Friday bengiqala ukuza la eIBM umuntu obelokhe beza umama ezongikhulekela since bekunzima esikoleni bengenza first year eVarsity and bekungahambi kahle ama studies wami everything was just going sideways. So my mom, she came here azongikhulekela na yonke into and ama results wami ngiwathole last week and ngiphase kahle. I was promoted to second year of my studies, so ngizele nje la ukuzobonga uNkulunkulu ayokuningi. Igama uLungani waXulu, indawo engihlala kuyona esenkandla. Ngilindele ukuthi njengoba ngifikele ekhaya nami ngivuseleleke ngibe nofakazi ukuthi no uNkulunkulu uyasebenza. Ngifisa ukuthi impilo yami ngiyibone ishintsha ingafani njengoba ngazi ngifikele ekhaya yabo. Igama lami nguzama wakwaNtuli, ngisuka eMtuba. Njengoba ngifikile kule weekend esontweni, I'm expecting God to help me academically. Igama lami ngingufikele phi ngikwaNtsele, ngisuka endaweni yasenkandla. Ngifike lapha ngilethe umntwana ogulayo ngokuthemba uNkulunkulu wala ekhaya sengibonile ukuthi uzosinda ngendlela okuyiyona. Sukela nje day 1 ngifika ngoLesihlanu, abantu bakhona bamukelana kahle, ba right, noma ukhuluma nomunye uyabona ukuthi inhliziyo zabo noNkulunkulu ngoba abantu bakhona bahleze behleka bonke ngaso sonke isikhathi. Fikela impela ngaphaseka kahle kwamnandi sekuze ukuthi ngabe ngisahamba ngihlale kubise ekhaya ekseni siyavuswa nje ngathi sise hotel kahle kahle. Nathi abantwana bethu sifisa ngathi banganenhliziyo njengezala bala ekhaya ngendlela okukhuluma ngakhona umntwana ngeke akuphendulela amehlo nombuzo bona ukuthi lento engibuzayo nami kodwa umbhedo kodwa nje uyakhona ukuthi asende kahle akhulume nawe kahle ngesizotha. Ekhaya la ekhaya sicela ukuthi konke size ngakho uNkulunkulu asibhekelele, siyabonga.